Masechithe umuzi wami ngenze njani ngoba sasikade silokhu sizama ukuthola ingane singatholi baba. Uqonda ukuthini ngalokho okushoyo? Khona iphutha engalenza. Kwenzakalani? Baba ngiyaxolisa. Amaphutha. Yeah. Amaphutha anele manje. Sasikade baba silokhu sizama sihamba abantu. Lokho ngifundisa izinto zabantu ngizangithanda sihamba odokotela. Sizama ukuthola ingane singayitholi. Sanibingelela ababukeli beBlack Live TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nehlelo noLungstar. Namhlanje simenywe umndeni wakwaNdaba othe Lungstar anisondele ngapha kuneyimfihlo esifise kumele sidalule emndenini. Asami. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Live TV kwesinye isiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni nehlelo noLungstar. Namhlanje vashile la ekhaya kaNdaba sibizwe umfana wakhona othi-ke naLungstar ngicela nisondele nalo udaba lungihlukumeza la. Sawubona njani? Yebo sawubona mama unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe. Ngibingelela ababukeli emakhaya zisho igama nesibongo. Sanibona ababukeli igama ngubonga Ndaba. Ngibiza abantu la ngenxa yinkinga engibhekene nayo. Ngiyazama empilweni ukuhlanganisa kodwa akuhlangani. Mengithi ngiyambuza nomama ngeindaba zomsamo sekhaya vela avuka ulaka ngiyimbuzo. Imake siqale ekuqaleni indaba. Ubonga uzalwa nibanga ekhaya. Imina ngedwa ukhona. Wena wedwa. Okay, uphuma ekhaya kanjani? Ngase usitshele ngomama uphinde usitshela ngobaba. Hayi abazali bona basebenzi nami ngumuntu ophantayo okuvelayo noma yini. Okay. So ubaba umuntu onjani? Ubaba yena ngingasho ukuthi umuntu o right akajwayele ungiselula mabe ngikhuluma naye. Umuntu okabe inkinga ngithi ngikhuluma naye umama. Umama. Yeah. Okay. So ekukhuleni kwakho ubaba ukukhulise ukuthi ube umuntu onjani ke wena? Yena ngize ngimxeke yena ekukhuleni kwami bengikhuthaza ukuthi ngifunde ngabo ngagcine nami ke sengibhayiziseka ngabangani abarong. Okay. Ngikuzwe lokho baluma wakho uthi unolaka awusitshele kabanzi ngoma wakho. Umama ngimtshela ukuthi ayi mama sengizamile manje akwenzeki lutho. Nami ngingahamba ke ngakumuntu obonayo wayesengitshela ukuthi angikhulume nomama mhlawumbe uyena ongaba nolwazi ngoba mina ngincane. Imake singakafiki lo muntu lo obonayo sengisho i-character kaMama ukuthi umuntu onjani umama onjani. Mekukhona ubaba akabe nankinga kodwa menginayo uba nolaka mengikhuluma naye. Uba nolaka? Mengimbuza. Usungenzanga something. No, angisasho inkinga sengisho ukuba umama ngithi le ndaba le into osanda ukuyithola. But before kungakabi khona i-issue umuntu onjani umama okukhulise kanjani. La ngithi uma wakho ngizama ukuthola ukuthi umuntu wesifazane onjani. Hayi no ngingasho naye ukuthi umuntu olungile but mase kufika ekuthenini nami ngimbuze ngezinto ezibhekene nami uvela avuka ulaka. Ngangokuba mabe ngicela ukuthi asambise kumuntu obonayo uthi hayi akayi lapho yena usindisiwe into ekanjalo. Oh okay. Ngiyabona ukuthi lento iyakushisa. Ngisabathenga ngisafuna ukwazi bona wena ufuna ukuhlala lolu daba olubhalele. So awuqala uxoxe ukuthi ke nohambo uzufiyelela kumuntu wesizulu uboneni ubanothe hamba wafika kanjani lapha na kumuntu wesizulu. Ngibona ekuthenini ngizamile ngiyafaka nama CV na ama agents ngoba esikoleni angiqedanga angithathwa. Yabo nithi ngiyabuka nontanga yami abaningi bayasebenza kodwa ngangimina lutho. Okay. So ubanike othe awuhambe umuntu obonayo abangani nabo bayangitshela ukuthi hayi ake ngihambe nami lokugenqedayisa ngibone ukuhamba kanjani mhlawumbe izinto zingaba right. Oh okay. So mawufika ke kulomuntu lo wafika wathini? Iyona into engiphatha kambi leyo ngoba abangisangitshela ukuningi kodwa yena uthi angikhulume nomama ngize naye nakho umama uyanqaba ukuthi siye naye kulo muntu obonayo. So akwazanga mhlawumbe ukubuza ukuthi yini lezosho umama
ezoshintsha yonke lento, like akukho ama-hints akunike wona ukuthi kumayelana nani? Khona kukhona kushilo yena noma angakushongo okuningi angagxilanga uthe kodwa umama ongaba nolwazi kumele ngifike naye. Kumele ufike naye. Yeah, umama uyanqaba kuba nolaka mkhuluma ngayo le. Okay. So ngoba usibhalelile wathi asondele, ucabanga ukuthi uzovuma ukukhuluma nathi? Benginethemba elikhulu ukuthi mhlambe ngizonilalela wani. Sengizamile ngiyahluleka ngokwami. Ngokwakho. Yeah. Okay, ufuna ukubonani masiqeda ukukhuluma nabazali ngoba ngizobacela bo2. Mhlawumbe ugcineni ngase ngithole lokho engingakwazi, lokho engifisayo ukukwazi. Mhlawumbe izinto zingahamba ngendlela. Usu-ready ukwamukela lokho okuzoshiwo? Ngi-ready noma ngabe yini. Noma ngabe yini? Yeah. Okay. Yo, nyamuzwa-ke ubhuti uthi-kena use-ready kuzo noma yini ngoba umuntu wesiZulu amtshela ukuthi akubuze umama, but ngebhadi-ke umama akafuni ukukhuluma lolu daba. So sesifikile-ke su-Black Life, asishiyi lutho, sifuna ukwazi ukuthi yini ingane iphazamiseka kangaka. Sesibuyile-ke babuyele emakhaya, sesijoyiniwe-ke ubaba uNdaba nomama Ndaba. Sanibona. Yebo, sanibona. Ninjani? Siyaphila. Igama lami nguLungstanga kwa-Black Life TV, kuhlelo izinkinga zomndeni. So ila kwenza khona inhlambuluko. So sibhalelwe ubonga la umfana wenu othena Black Life ngicela nisondele unodaba olungihlukumezayo. So sasithi nathi singabe sisachitha amaseko sisondele. So ngizomneza ithuba asho nje ukuthi kena indaba sila. Into engenze ngibize abantu laba iyona lento le ebengisengakhuluma ngayo manje. Le ngithi ngizama ukutshela yona uvela uvuka ulaka mengikubuza. Yini usuzobona inkinga manje usuneminyaka emingaki? Cha phela ngithi mama iminyaka iyahamba ngoba iminyaka ihamba nesikhathi siyahamba ngizamile nawe phambi kwakho uyabona ngiyafaka ama-CV angithatha ndawo. Ngoba uvela ngithi wabalekela isikole ubona ukuthi wena ukephi uzoqashwa khona wabakela isikole. Ngithi ngikufaka esontweni sasesontweni nasesontweni futhi nakhona awufuni esontweni manje ubona ukuthi yini ezokulungela ungafuni ulalela mina ngoma wakho. Cha phela mama ngiyakubona kwesonto kodwa phela kumele sike siye kubantu ababonayo. Njengoba usungibizela abantu-ke nje sokukanjena-ke ubona ukuthi uyini futhi kuyini ezomuka-ke lapho. Uzongitshela abantu ababona ngakutshela kahle ukuthi angikholela kulezo zinto mina. Ngakutshela kahle balokho. Kodwa-ke mama mhlawumbe uma ngasithiwa zizama lokhu izinto zingangilungela. Ziphi izinto bonke iziphi izinto kufanele siyibone? Uhlule ukuthi wena uguqe ngedolo lakho uthanda nje kuphela into zakho yilunga. Awuthunywe mina uthuba esikoleni, awuthunywe mina ungafunda isikole. Ngithandazile kakhulu kodwa ma akulungi lutho. Manje abantu abamakhamera-ke bazilungisa izinto zakho. Hawu mama mina nginendaba namakhamera lento ingempilo yami yini kodwa mama ungafuni. Hayi qhubeka mfana mlaleli qhubeka. Awuqhubeka ngalo. Uqhubeka usho ukuthi waya kumuntu wesiZulu. Ngaya umuntu wesiZulu obonayo wangitshela ukuthi udinga wena manje ngoba wena ma ubulokhu unqaba ukuthi siye kuyena. Mhlawumbe bengayibona inkinga. Yiphi inkinga? Ekhona ma ngithi uyayibona impilo yami. Eminyakeni emingaka mawubona inkinga wena manje into engiyibuzayo ukuthi eminyakeni emingaka uphila impilo zakho ezithandwa wena ubona inkinga. Kahle kahle uthi wena uzongixabanisa nomuntu babakho wena. Akukwazi ma nawe uyakwazi lokho ukuthi hlezi ngikhuluma lento uvela uvuka ulaka kanje. Utheni-ke pho inyanga yakho ngangicazela-ke mama? Ithe idinga wena mama. Ngizokwenzani? But uthe kumina ithe ebuza yena. Yebo. Manje iyamdinga. Iyamdinga. So mubuze-ke phela ukuthi yini le kwakuthiwa ke nakayibuze kuyena. Yebo uthi angibuze mayelana nomsamo ekhaya. Ukuthi kanjani. Inkinga ukuthi yena uma yena uthi usindisiwe akabalandeli labantu abahlulayo ababonayo. Mhlawumbe inkinga bangayibona bona labantu ababonayo ngoba ngizamile kaningi ngathandaza akwenzeki lutho kumile nje. Manje kufanele ngikwenze mina njengamanje. Ikona lokho ukuthi sizama umuntu obonayo mhlawumbe bangayibona inkinga bona ngoba sekunesikhathi. Wena yini ebhedela yini yakho fanele ilunge wena? Umuntu obonayo ungitshela ukuthi angibheke umsamo. Umsamo ukuthi ukuthi ukhulume baba wakhe. Mina nobabili khona izinto engikhulumayo mina engingazazi.
seniyabuzana manje, seniyobuzana lapha mngamuthi kufanele lezi zinto eniy'khulumayo eceleni. Ubuyazi baba indaba yokuthi yena umfana usephuma umuntu wesiZulu. Into ebengingayazi yonke leyo. Njengenhloko yekhaya ikudlula kanjani? Mina nje ngisuke ngibhizi ney'nto zami lapha engadini, basale bobabili baxoxe, benze lokhu abakwenzayo. Ngibona umfana esephuma esephuma ngiqaleke ukuthi kwenzakalani. Ngibuye futhi ngingabuzi lutho endlini. Umfana wakho uwumfana onjani? Hayi, ngibona umfana hayi. Abafana ukukhula nje njengabo bonke abafana kodwa hayi angakaboni lutho. Kodwa-ke nanginokuyeka kwakhe isikole-ke ayikona okwangenza ngangaba right. So umama wasekhaya-ke yena umama onjani, unkosikazi onjani? Eyizenza noma sihleli siphuza ikotiye sixoxe, kodwa ngibona nje ezinye izinto ngithi ngingambuza abe umuntu oqoqa izitsha, siyaphuma usekhishini sowasha izitsha. Hhayi ngehlele ngezansi ngitsho thina mhlawumbe uzobuya nempendulo e-right. Ngiyangibona. So baba, ngoba umfana la ethi umsamo, umuntu wesiZulu athi akubuza umama ngomsamo, ngiyaxakeka ngoba normally kuye kuthiwa akubuzwe ubaba ngoba phela uyena inhloko. So manje shuthi umama uyena uzoba nale mpendulo esidingayo namhlanje. Uhlelo lethu inhlambuluko, iy'nkinga zomndeni. Sisuke sivula iplatform yokuthi wonke umuntu abhodle okukuyena. So mama, siyacela ukuthi usitshele ukuthi uqonda ukuthini inyanga mayithi akubuzwe wena. Angazi nami. Masichitheka umuzi wami ngenze njani ngoba sasikade silokhu sizama ukuthola ingane singayitholi baba. Uqonda ukuthini ngalokho okushoyo? Khona iphutha engalenzi. Kwenzakalani? Baba ngiyaxolisa. Amaphutha. Amaphutha anike manje. Sasikade baba silokhu sizama sihamba abantu. Lokhu ngifundisa izinto zabantu ngiyithanda sihamba odokotela. Sizama ukuthola ingane singayitholi. Ngase ngiluntuza nomngane wakho ngikukhuluza Khumalo. Ubonga kuyena wakho wakhuluza Khumalo. Hawu. Ukhuluza? Hawu mama. Sasikade ngithi ngizama ukuthi save umshado wethu. Yikho mama mengabe ngikhuluma ngalolu daba uvela uvuke ulanga. Yaxolisiwe. Hayi. Sengiyabona ukuthi le nyanga ibiqonda ukuthini methi angize nawe. Baba uthini ngalolu daba? Uneminyaka mingaki? 27. 27 years. Ngana kuyona yakho. Ubani yena ukhuluza Khumalo? Umngane. Umngane kababa? Yebo. Hawu, lo baba lo phuzayo? Ubaba wami? Akazubone ukuthi wena ufuna ngithola isikhathi. Hawu, bengingakwazi lokho mina. Usefana nobani? Ufana nothula nakakhuluzi. Hawu, mama kodwa ubutheleleni sonke lesikhathi ungakusho lokho. Bakuthi ngisho ukuthi ngifihle ngiyoze ngifela ngoba kade ngizama ukuthola ingane ngingayitholi. Mina baba ngicela ukuzwa uvo lakho uthini ngalolu daba 27 years. Khulisa ingane kamngani wakho. Hayi. Yazi kunzima. Kodwa-ke okusalayo ukuthi nawe ufowethu ngiyasho ukuthi uma efika la ekhaya akasafiki ngale ndlela kade efika ngayo. Uma sebesho bona-ke njengoba bobabili besho. Mina bengibona ukuthi mhlawumbe umfowethu ngoba nakho bezizwana besedonsa iy'nyawo, mhlawumbe ngoba nakho kunezinto ngoba phela uy'phuzela kakhulu. Mina ngiyaphuza nje kodwa isikhathi esiningi ngigxile lapha ey'tshalweni zami. Kanti umngane usengene engadini yakho? Kanti umngane usengene engadini yakho. So mamndaba-ke sizoyicela uyiqale ekuqaleni le ndaba. Nahlangana kanjani nayo uKhumalo? Yayithini ingxoxo? Nize nivumelane nje ngokuthi-ke akumithise. Hayi wajwayela ukuthi uma sephuzile lokhu engidlalisa. Uthi umngane wakhe awini
kuyinyumba akayitholi ingane kunjani njani ngafika mina ngitholise ingane lokho engidlalisa kanjalo-ke kwaba ukuqala kwethu-ke silokhu esitshontshelana sihambe siwopocket open leke esitshontshelana uma kuthiwa mhlawumbe ubaba akekho-ke bengimtshontshisa ngoba omakhelwane bebenganaki kakhulu ngoba zivele ukuthi umngane kababa. Ubumtshontshisa kuphi ekamereni leni? Yeah, Hawu. Khona la endlini mama. khona la Empetheni wami. iqiniso. Wami. Iqiniso. So bethu ubaba usuke kuphi? Uma ngabe mhlawumbe sihambe sethu ematohweni esinye isikhathi. So wena ubhizi udovoza umbhede wakhe nomngani wakhe. Ngithi ngizama ukuthola umntwana ukuze ngoba sengathi uyinhlekisa endaweni ukuthi seshade emva kweminyaka emingaka kodwa ingane asiyitholi. Phew. So uKhumalo uyazi ukuthi yena wakumithisa noma wayigcina kuwena wathi umithisa ubaba? Wagcina kumina kwaba imfihlo yami. So Kodwa wenakho ukusola esakhula ubonga ukuthi hayibo ubonga wenza izinto kanje nakanje akuyona ingane yami le ngangithi mina akuyona yakho kahle bo ngisiphumi vabo. Ngoba ngangisama ukumtshela ukuthi umuntu ophuzayo ngitsho ukuthi lapho mesephuzile uyovela aphahlule kaphumile. Yebo. Mr. Ndaba uzizwa kanjani? Hey mama. Hayi. Ngizwa kahle. Mawuyena ngempela umngane wami ngempela. Hayi nama ngizwa nje ukuthi ubaba wami ubaba ophuza kanje. Kodwa mama ubuthuleleni sonke lesikhathi ungangitshela. Ukuthi asingitshela ukuthi uzoba imfihlo yami. Bengazi ukuthi mhlawumbe uyohlangabezana ney'nkinga empilweni yami. Hayi mina ngisazi. Ngikhuliseke kabuhlungu ngayo. Ngikhuliseke kahle kabi lengane ngiyitshela ujawo. Wena baba khathe ekhula ubonga lana azikho impawu ade uyibuka ukuthi akuzona ezakandaba lezi. Hayi bengaboni lutho ngaphela ngazi ukuthi ukwazi wami sihlezi sinaye. Uma ngingekho ngibuya. Hawu nama ngibuya ngiyajabula uma ngibuya ematohweni. Khona into engiyiphethe uplastic enguphethe. Yalala kudliwe endlini. Ngibuza umfana athi umfana hayi uwafika wabonakala usahambile. Wena bonga uzizwa kanjani ukuthi ubonga uKhumalo ubaba wakho shutha uyena uNdaba? Khona kubuhlungu kodwa iqiniso liyafuneka ekugcineni. Ngiyajabula futhi ukuthi sengiyalazi iqiniso ngoba sekukaningi ngizama ngithi ngikhuluma ngalo lolu daba umama vele avuka ulanga. Kuyaba sokuthi ngigcine ngasalali nasekhaya. Ngenxa yayo le ndawo. Kodwa ngiyathemba-ke manje ukuthi kuzoba ngconywana noma kubuhlungu khona kodwa. Mama, noma isisafarish ingane yakho awubona ukuthi hayibo wathi ngilikhuluma iqiniso. Ngibona ukuthi kuzoba ihlazo mntanami. Ngisaba ihlazo. Emphakathini komakhelwane. Nihlobo. So manje nizokwenza kanjani ukuthi niyokwazisa uKhumalo? Akusekho okunye phela ukuthi vele kufanele sihlale phansi ngazi sizokwenza kanjani. Sazoxoxa nobaba sibone senza kanjani. Ngibona-ke nje ngalapho-ke angisangenile nje le. Wena ohamba ukhuluma nabantu bakini ngizama ukuthi ngibuyise iy'nto zami. Nami ngibona ukuthi ngenza njani. Mr. Ndaba sukhuluma ukuthi nihlukane nje. Senihlale more than 27 years. Ngeke size sihlukane kodwa ngicabanga ukuthi vele phela umuntu uma ecabanga into manje mhlambe nami ngisazongithola ithuba ngithi ukulala Phefumula. ngithi ubuyise ingqondo. Ngibone ukuthi ikuphi engikuthatha kuye phambili. But uzizwa unjani right now? Umuntu wesifazane unkosikazi wakho uqambela amanga for the past 27 years. Yabo lo nkosikazi ngendlela ebengimthanda ngayo. Bengazi ukuthi yonke into engiyifaka efrijini. Umfana uyayithola nawe uyayithola. Hambe ngiyovuna lapha engadini ngifake yonke into la efrijini. Ngiyazi ukuthi umfana
mayifikile. Ngiyamazi-ke naye umfana ubuya ahlupheke, kodwa bengingazi ukuthi kunenkinga engaka. kunenkinga engaka. Kodwa-ke ekuhambeni kosuku mhlawumbe ngizoke ngithi ukulala ngisazoke ngithi ukucabanga kahle. Kodwa ayikunzima la, kodwa umfana safanele ngathi ngaqale ngixoxa nomfana kuqala. Ungakaxoxi-ke naye babundaba, ungathini nje kuyena ngoba naye shame bese bumnyameni njengawe, umuntu ade neqiniso uyena umama. Ungathini kuyena ngoba phela okwamanje ngiyazi ukuthi kuyena ukufila ngathi ulahlekile. Ulale ewakwaNdaba usevukwa kwaKhumalo. So ungathini kuyena kuwumfana omkhulisile nje, uwubaba kuyena? Kuyena ngingasho ukuthi ngizomnika leyo nhlonipho ade ngivele ngimnika yona. Kodwa okubuhlungu ukuthi manje inkinga manje iqiniso mina sengiyazi ukuthi lo muntu lo akuyena owami. Kodwa ngizomnika le nhlonipho ade ngimnika naye nothando ade ngimnika yona. Sisazodla sihlale njengoba sihlala, noma-ke isikhathi esiningi besithi uma sidla sidle sobabili nonkosikazi. Umfana ayifikele, kodwa le iplate lakhe lisuke likhona, Selilindile. lisuke limlindile. Angene asibingelele, adla ayingenele edining room ayibukele i-TV. Thina sihambe siyoyilalela ngale ekamera. Yeah. So imaphi amazwi ongafisa ukusho kunkosikazi wakho-ke? Heyi, yabona okwamanje kusanzima, kodwa-ke ngizokhuluma naye, ngizokhuluma kodwa kusanzima. If ungashambalwa nje ukuthi uzizwa kanjani njengoba usanda ukuzwa lento engaka? Yabona nje unkosikazi sisangaqhubeka khona, kodwa heyi ukuthembana kwethu engathi sekuzophela manje. Ngeke kusafana njengasekuqaleni. Angisho ukuthi ngizomxosha, angisho ukuthi ngizomkhuza mhlawumbe ngizokwenzani, kodwa okusalayo kuzohamba iy'nsuku. Ngiyazi uNkulunkulu uyalenza icebo. Uqinisile. Angazi-ke yena-ke njengoba-ke uyilento, uyini lento le abayishoyo bathi bayini, uyini konje laba yini osindiswa laba abasonta kubona. Uthi usindisiwe. Mina hayi, mina ngithemba uNkulunkulu, uNkulunkulu uyadala amacebo. Hayi, siyabonga. Bonga, ufisa ukuthini kuba bakho ngoba usanda ukuthola ukuthi uwaKhumalo awuyena imbewu yakhe? Cha, mina ngisukuma nokusho nje ukuthi ngiyabonga kuyena ubaba, indlela angikhulise ngayo bengakukhombisi ukuthi angangizali, ngoba vele besingazi mina naye. Kodwa ngiyabonga indlela angikhulise ngayo, engasebenzi, bengikwazi ukuthola lokho okuncane ebengikufisa ekukhuleni kwami, yize engasebenzi. Ngiyabonga kodwa indlela angikhulise ngayo, ngibonga lokho. Akukho oshodile ngakho? Akukho okushodile. Kuma wakho? Uma yena selongitholele iqiniso, usho ukuthi kukhona okunye mhlampe angase kwenze futhi aphinde angifihlele. Sekuzoba nzima ukumkholwa manje nokumthemba. Sekuzoba nzima kakhulu futhi. Uhlelo okukhulunywa ngenhlambuluko, before ngiwelele kumama, ukhona omunye mhlawumbe onento afisa ukuyigonyuluka, usalwe sekudilwa nayo yonke into kuyimanje? Mawukuthi kukhona umuntu ufuna usushilo yakhe inkinga mama, khona okunye ngaphandle kwalokho? Akukho. Ubaba yena ayikho inhlambuluko angafisa ukuyenza? Inhlambuluko engafisa ukuyenza hayi ngathi ayikho. Akukho. So akukho okufihlile esifubeni sakho? Hayi, akukho. Akukho. Umama nje echazile ukuthi sengizokubeka nje nami, ngikubeke ngendlela yami ukuthi vele nginenkinga ongayitholi ngayo. Sengihambela kakhulu, kodwa ngendlela lokwenzeka ngayo bese ngiyitshela ukuthi hawu, nginendodana umfana wami, yonke into ela endlini sengizothi noma ngihamba isale nayo. Mamndaba, ungafisa ukuthini kumyeni wakho?
bengifisa ukuthi ngiyaxolisa ngingayitsho ukuthi kuyoze kuvele kanje. Ngicela ngixolele nami ngithi ngifuna ukwenza umuntu wesilisa ukuthi nawukhombisa ukuthi uyakwazi ukuthi uthole abantwana. Sicela ngixolele kakhulu. Ngisaphinde kube khona imfihlo ezoba khona phakathi kwethu. Ngibona leli gama elikhulunywa le mfana manje kwawena futhi kunezinto engisathembana ngazo. Nami mhlambe ngithi ngibeka u-R50 wami lapha ngaphansi komqamelo ngithi ngiyawubuza ububonile kodwa ngubeka ngithi ngiyawubuza ungasekho uthi angazi usasho futhi masophendula kanjalo iqiniso futhi lapho alikho. Ngiyathembisa ngizaba khona imfihlo izoba khona. Sicela sikhuleke sihlale njengomndeni njengoba siwona ungashintshi lutho. Umfana wakho ungafisa ukuthini? Ngifuna ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngikuvimbezele into ey'ningi empilweni yakho. Sizozama ukuthi siyilungise inkinga yakho. Ngiyakuzwa-ke kodwa-ke mama ukuba ngibafonelanga abantu abazongisiza bekuyoze kube yinini. Mhlawumbe lokho kusawumusa kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngempela. Mhlawumbe sekuyisikhathi uNkulunkulu bese kuyindlela engivezela ukuthi ngingahlali nale mfihlo kuze kube phakade. Ngibe ngiyitshela ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisinisiwe. Ngiyakuzwa mama kodwa hayi mina ngicabanga nokuthi vele ngiphume la ekhaya straight. Uzophuma uye kodwa. Ngizoyibonela mina ukuthi ngiyaphi ngoba manje Soqala solungisa masekuhambile abantu laba sohlala phansi ngicela sihlale phansi njengomndeni sisolungisa izinto. Ngiyaxolisa mamazo. hayi ngiyakuzwa. Mawuthi uyaphuma uphuma yaphi? Inkungakalungiswa nabakaKhumalo. Nami bengizobona ukuthi ngiyaphi. Bekuyangami abantu baKhumalo nje sibafake. Singabafaki. Ubuza umndeni wakho uyayazi. Akekho umuntu wazi mina ngedwa. So le yakaKhumalo before sihambe ngicela i-direction kuyona ukuthi ke na nizokwenza njani, nizohamba niyokhuluma nomndeni wakaKhumalo. Hayi mina nje ngubaba nje ngibona Ngeke. hayi ngathi ngakusayi ukubhekana nalo muntu kanje sazoba nzima. Kodwa naye vele bengalazi iqiniso. Awuphindanga walala naye emva kokuthi uthole ingane? Angiphindanga. Uphindanga walala nomunye? Akekho omunye. Uze ukhethe uKhumalo-ke isidakwa ngoba besho kwakwenze njani? Ngendlela kade ejule ukungidlalisa ngayo. Wawusumthanda yini? Mama siqala uba khona. Futhi ukufika kwakhe mayefike ngivakashele ukuphuma kwami ngiyala engiyakhona mina niyasala niyaxoxa endlini. Nangethu wayesemthanda baba. Ngiyabona waphela lo muntu bethi mayefika la mina ngile ensimini mayefika la ekhaya nami safanele ngiqoqe into zami laphana mhlawumbe uyaphela i-30 minutes i-hour le ndoda ihleli futhi babeyixoxa le nto bexoxa mina ngifika nje futhi sebeqedile. Nake nalala ukuba besengadini? Yebo kaningi. Hawu. Ayizwa yonke leyo. Yo, okay. Into ebalekile lana ukuthi kulungiselwe ubonga into zakhe. But ke na also sizocela ukuthumela umluleki wezemshado ukuthi aphinda nihlalise phansi nikwazi ke manje ukuthi niqale nilungise wenu umshado. Aphinde futhi akhulume nani zomndeni. Nikwazi ukuthi yena nilungise relationship. So mama ngizwe uthi usensiwe usuzokwazi ukuhamba nomfana niye kulomuntu wezulu. Ngoba ngizenzela yena khona uzokwazi ungixolela. Ayikho into engizoyenza. Ngizozama. Kodwa ngichaza ngoba sengimtshela iqiniso
Angisiboni isidingo sokuqala phansi abantu bezizwa ngithi. Angisiboni ngoba iqiniso siyalazi ngithi. Yebo. Cha mhlawumbe ezinye izinto sozozama ukushintsha impilo yakhe. Baba uzokwazi ukumupha i-support ubonga? Hayi kakhulu ngamupha ngoba ngisebenze kakhulu ngale ngane. Ngamupha i-support. Okay, siyabonga kakhulu. Bonga, I don't know, siwenzile umsebenzi? Hayi khona omkhulu umsebenzi niwenzile. Nethemba futhi ukuthi izinto sezohamba ngendlela. Sizoqaqeka. Yeah. Umama ugcine ngasho ukuthi uzokuphelezela, nizomuphelezela? Kusazoba nzimanyana because naye umngane kaBabukhumalo umngane omkhulu. Angazi into engizoyithini. Ngifana ngiqale ngikhulume naye kuqala. Ukhulume noba? No, baba wakhe wangempela. Before. Ukhumalo nawe unkosikazi? Unawo unkosikazi, umngane omkhulu. So manje I think it will be best ukuthi uqale ukukhuluma naye ukhumalo. Ngoba manje wakhe na umshado lo. Nani babili angithi niyenza lento. So ngcono umbizi ukhumalo ukhulume naye. Manje ke into ebhlungu ukuthi ubaba uNdaba kayingeni yena. So angazi ukuthi uzocela bani umuntu wasekhaya ozokumela nawe. Ngizozama ukuthi ngikhulume naye ngedwa. Ngazi sihamba nabo. Siyakuphi mama? Mase siya kumuntu obonayo ngiphuma kuyena. Cha, abantu ngibona ngisasibona isidingo sekene sekubabukhumalo. Cha phela mama ngithi usuwenzela mina nje ukuthi izinto nami zami ziqaqeke. Kodwa fanele ebalekile ukuthi fanele ngibuyisekeni iqala ngenza. Yiyo nje lokho azokulungisa umuntu engiphuma kuyena. Izinto ezikanjalo. Kufanele ukhetheke uya kumuntu obonayo noma ubaba wakho ngempela. Phela ukuya kumuntu obonayo yikho lokho nje azokwenza ungihlanganisa nobaba ongempela. Iqiniso ngikutshelile. Sikephi isidingo sokuthi siyengala. Mina ngikholela nje kulezi zinto ngingakuchazeli. Why singayi kubaba wakho silungisa izinto zakho sikhohlwe nje labantu beyinyanga labantu abagcaba abafaka zonke lezi zinto. Hayi shuthi kusobala mama ukuthi ayifuni ukuthi ngitshele iqiniso. Asindaba sikhulume nobaba wakho ke. Ngitshela kulungisela izinto kini ke ungcono. Kwenziwe inhlambuluko zonke lezi zinto engikholela kuzona. Nokuthi siye mina ngikholela labantu bezangoma. Hayi mama, angidida ke manje. Angeni nje uyele umuntu lo ngithi lo muntu usho ukuthi bebona imfihlo enginayo. Sengikutshelile imfihlo nje mntana imfihlo ukuthi yibi. Asiyeni kubaba wakho kungcono akulungisele izinto. Noma siqale sekubaba wakho silungise izinto. Masibonise nakhona ukuthi akusizakali ke uqhubeke ke nawe lenyanga yakho ke. Engabe inyanga isiphaza ngalezi. Hayi. Ngala siza mali ndlela yami. Ngeyakhe indlela. Sikhuluma ngizokhuluma nobaba wakho angilungisele izinto ofanele kwenziwe inhlambuluko kubuye kuzogezwa la ekhaya izinto abazenzayo kwesibonisa impilo yakhe iqhubeka kanje. Uma kuhlulekile ke nalapho kodwa ngibawuthi uzohluleka. Hayi ngiyavumelana ke mama. Hayi siyabonga. Bamndaba nginombuzo oyi1 la. If ukuthi kutholakala ukuthi umfana afanele ashintshe isibongo abe ukhumalo. Uzokwazi ukuphila nalokho? Kusazoba nzima. Kusazoba nzima. Hayi kancane kakhulu. Yeah. Ngoba phela la amasenti ade ngihamba naye ngifana ngimenzela yonke lento. Ngoba ngisho ukuthi ngisazobe ngithi ukulala kancane ngithi ukupholisa ikhanda. Ngiyilande kahle. Ayi siyabonga kakhulu ukuthi nisimeme inzima lento. Siya understand ukuthi naye umama Ndaba wayethulungisa umuzi wakhe 27 years later nansi indaba Bhadla isivelile. It's unfortunate nokhumala ukuthi bengazi ukuthi ingane yakhe le. So umuntu odelaza iqiniso lonke liphelele uyena umama. So asithembe lo mluleki somthumela uzokwazi ukuthi anisize nithole iway forward as umndeni. Nomfana azilunga into zakhe. Siyabonga kakhulu ukuthi nisamukele la ekhaya.
Ezwela-ke umndeni wakaNdaba ukuthi-ke naye after 27 years umfana akasiyena wala ekhaya, kodwa at least kuyaziwa ukuthi yena owakuphi. So i-step sokuqala ukuthi balungise lolu daba baphinde balungise ezomndeni. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe.